Jesu Kristu inkosi bazalwane. Hayi igama labazalwane uMduduzi. Mwabadumise mntu. Haleluya. Amen. Bingelele bakutsibande. Bingelele nomama nabafundisi bonke egameni likaJesu. Lwana kaNkulunkulu owamenzela umusa nosangenzelayo umusa. Haleluya. Amen. Cela ukufakaza ngezwi likaNkulunkulu ngizolisho bese sivule eLematthew chapter 7. Masiqala lapha yacabanga ukuthi verse 22. Elithi abanye bayothi siprofethile, abanye bayothi siwenzile umsebenzi wamandla nemangaliso, abanye bethi sikhiphile amadimoni egameni lakho. Kunento engifike ngidwebeleke la bese sithi inkosi uJesu ngiyakuthi hambani angizange nginazi. Uthi hambani angizange, akasho ukuthi anginazi, angizange nginazi. Hambani benze bokubi. Haleluya. Uma lisho njalo izwi kaNkulunkulu ngafunda ukuthi kuyenzeka ushumayele kanti akakwazi. Yenzeka wenza imisebenzi yamandla kanti akakwazi. Yenzeka wenza imangaliso kanti akakwazi. Yini engakwazi? Ingoba wenza okubi. Ngiyakwazi bazalwane ukuyihlalela noma wengane yami. Ngiphume lapho ngihambe ngesontweni ngiyoshumayela. Ngiqhamuke futhi ngithandazela abanamadimoni eklewula amadimoni. Umbuzo uyangazi yena. Uthi ningathokozeli ukuthi amadimoni ayanithobela. Kodwa jabulelani ukuthi amagama enalotshiwe encwadini yokuphila. Ngona bazalwane. Ngoba kuyenzeka ukuthi ungene nasekhaya lezwi umutshela ngenkonzo yokuvuma izono uthi hawu sengimbone kangaka uNkulunkulu ngithandazela abantu abagulayo bephile. Ngeke ungenise ekhaya gama lakho lilotshiwe yini. Uyakwazi yini? Jesu Kristu inkosi. Kubuhlungu bazalwane. Futhi yabona lokho ukuthi uyihlale ngithi ngangihlala noma ingane yami kungenankinga. Ngithi mangihlale nayo mama ngiyakhumbula ngelinye ilanga ngikwenye indawo ngihlala noma ingane yami ngifikele nabengibize bethi nayi intombazane ehlaselekile. Ngathi ngiqhamuka ngayikhulekela egameni likaJesu yangibiza ngegama wangikukhumalisa lokho kwakuthi 2012. Nayibona ngenza kahle. Ngone bazalwane. Ngabona yonke into right. Kanti ngumenzi wokubi ngayikhohlwa lento ukuthi na uthe masingathokozeli ukuthi amadimoni ayasithobela kodwa thokozelani ukuthi amagama enalotshiwe encwadini yokuphila. Uyethu baba uthi bandi CV yangenisana ezulwini. Ngeke ungenise ukuthi wakhulekela umuntu waphila. Wenze kanjani phambi kaNkulunkulu? Uphila impilo enjani? Lithi iBhayibheli kwakukhona uDavide ngelinye ilanga wahamba wathumela abantu abayiwe empini. Wathi niphathe kahle uAbsalomu ningambulali. Mafika lapha kuyayiwa empini kuyaliwa bese uAbsalomu ethi uyabaleka vele egaxele esihlahleni. Bese vele omunye amtshela nangu uAbsalomu lapho ugaxele esihlahleni. Lo munye vele engacucuze edonsa umkhonto vele emgwazi. Uma sifundiswe bese kuba khona omunye onika umbiko. Thiwa hambe uyotshela uDavide ukuthi uAbsalomu ufile. Bese yasuka nohambe uyotshela uhambisa umbiko ehambe. Bese vele kusuka nomunye ovolontiya ethi nawe uyagijima uhambisa umbiko. Akathunywanga lutho kodwa uyagijima. Ngoba indaba isetheni uNkulunkulu ngesikhathi ethumutheni kuwe. Ayikho into ebuhlungu ukuthi ugijima indlela yonke kanti awuphathiswanga lutho. Uma ufika lo ngaphethe lutho wagijima kakhulu yena waze wayofika lapho wadlula phethe umbiko. Mase fika ukuthi kuthiwa umbiko wayolethile wangazwakala. Wathi uDavide kuye eceleni ngoba kwangashiwanga lutho kuye uyaziwa yini ezulwini. Amen. Bayofika ngithi angizange ngikwazi. Hamba menzo okubi. Ngona bazalwane. Amen. Bazalwane njengoba ngikhonza le ntabeni wafika umoya obumnyama. Wazongibuza ukuthi usukhonzaphi manje? Ngawutshela ngathi mina ngikhonza lapha entabeni. Ngawuyalela lana ngathi wena yini ungakhonzi khona? Wavela wasuka wanyamalala. Wawuworried lo moya. Shothi sonke lesisikhathi ungibambile uthokozile. Bengaziwa. Hambani angizange nginazi. Bazalwane
asiphile impilo engcwele ethokozisa uNkulunkulu. Masihlaleni kuye. Uthi kuLeviti kusiba ngcwele ngoba nami ngingcwele. Lithi iBhayibheli masifunda lapha kuPetro oqala, lithi nathi siyakhuthazwa ukuba masihambe ngokungcwele. Singabi namavili ekungcweleni, kodwa sikhuthale ekungcweleni. Jesu Kristu inkosi.